Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi nje updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kule video ethu namhlanje ngikuphathela ama-teaser Uzalo istory esithinta uGabisile, umthambisi noNkunzi. Izinto kumele uyilindele kuyole nyanga kaFebruary. Ama-teaser Uzalo aveza ukuthi uGabisile uzogcina emove out kwaNjomane. Uzogcina ke hambile wakhumbula ukuthi uGabisile begcine ecuphile khona phana kwaNjomane ngenxa ukuthi bengayithola indawo right yokuhlala. But iquestion yami i1 ukuthi waye ngihambe yohlala nayo le ndoda yakhe umthambisi. Na akabona ukuthi kunento waye ngahlala nayo, waye kumele ezebheke enye indawo, but asikho lapho. Sidlulele phambili kuzothi uGabisile sathandana kamnandi nomthambisi wakhe. uGabisile kuzokwenzeka ukuthi embambe umthambisi ebulala umuntu, but uGabisile uzobaleka and engakhombisi ukuthi ubonile ukuthi umthambisi ubulale umuntu. Uzoqala uGabisile ke ehluphe manje uthatha ifoni yakhe efonele ubani uNkunzi, emtsheleke phela uNkunzi uthi hey ngibone umthambisi ebulala umuntu. uNkunzi uzotshela uGabisile ukuthi ahlisa umoya, le ndaba engayithi vum, bazozama ukuthi bemsize bemkhiphe kulesigebengu. Uzothi makusenjalo umthambisi uzomthola uGabisile. Uzothi mayimthola ke yena uGabisile kuzobe ngasemnandi cause uzomfica esefonini and uzobe sola vele ukuthi umbonile ebulala umuntu. Uzobe eseqala manje emthreatenisha, emtshela ukuthi uzombulala and emtshela futhi ukuthi akahlukane nezindaba zakhe. Kuzothi makusenjalo kwifamily yamagwazi izobisakhala ke sakhaliswa ukufa kwakhe ubaba uNtsimbi. uNomaswazi yena uzobe sola uNkunzi ukuthi yena ubulale ubaba uNtsimbi and yena unjinje uzobe eyiswela umthambisi ukuthi uyena lo wenze yonke lento, kanti vele uyena vele umthambisi obulale ubaba uNtsimbi. Ngaleso sikhathi ke uNomaswazi uzobe sola uNkunzi. uNkunzi ke uzothena akazi lutho, kanti uNkunzi uyazi vele ukuthi ubani ubulale ubaba uNtsimbi because uyena umthambisi, because uGabisile ngisho amfonela ngathi ebona umthambisi ebulala umuntu. Yebo uNkunzi uzosola kanjalo, na uNkunzi ubeyitshela ukuthi vele uyena umthambisi. Bazoqala ke bedile naye lo mthambisi ke manje bemfune phansi phezulu. Yizo izinto kumele ulindile ngonyanga kaFebruary kuloku Uzalo. Ngizobuya nezinye izindaba ngu-update ngikutshela ukuthi futhi ubhekeni. Ngithi ke nje danke, ngiyabonga.